Sewuyaqinya, angathi angaqinya impela aqhubeka aqinye, angathi angaqinya. Hawu ma, shuthi nawe Sewuyaqinya. hawu kodwa nawe masufuna ngife. Shuthi nawe ma ungithandi. Angani sewuyaqinya. Hawu ma pho Angaqinya impela. Angani wena usuhlangene nabantu bangaphandle. Walahla abantu bakini. ma ngicela uxolo bani kona ke ngikwenzile. Ngenze njani-ke mina ngenze njani ngamukele wena ekubeni wena uhlangane nabantu bangaphandle ungangitshela iqiniso. Bakhokha imali singakhipha imali eshisiwe lapha ngoba sithi sifuna ukuthi uphile wena kanti wena uzothwebula umntanami. Ngicela uxolo ma. Ingane iyaxolela zonke izingane ziyona. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje washolo siswethu sikena naye unodaba afisa ukudalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ngisuka endaweni yaseMthwalume. Usuke endaweni yaseMthwalume. Yebo. Ubekwa yini ngesihlalo sobukhosi namhlanje? Hey kulesihlalo sobukhosi khona into engishisayo ngifuna ukuyiconfessa kuma wami. Okay. Yeah, so ngangihambile uma engise enyangeni because ngangigula. Nginabantu abadala so kumele ngiyothwasa. So ngafika lapha entwaseni ke ngathwasa ngathwasa and then sekhambe izinsuku nezinyanga singihleli khona. Ubaba wakhona ubesengithuma ukuthi engithuma ngemfene yakhe ukuthi angihambe ngekhaya ngiyolontuza inganasekhaya ibelo. Ibe yini? Ibe mfene. Ibe mfene? So ukwazi ukushintsha umuntu abe imfene noma umenza umkhovu? Yes. Umkhovu? Okay. So manje ke ngifuna ukuconfessa lento kuma wami because iyangihlupha kakhulu angisakwazi isho ukulala ebusuku ngoba iyangihlupha usisi wami uyafika ebusuku azongitshela ukuthi angihambe ngekhaya. Ngiyokutshela uma ukuthi ngamenzani. Wamenzani? So manje akhathi uyenza lento yokuthi abe umkhovu washona usisi noma kwenzakalani? Waba ne-stroke and then after ey'nsukwana washona. Emva kwey'nsuku washona. Yes. Wamenzani? Wamgcaba kwenzakalani like awungineza isithombe? No kwakusebusuku phakathi nobusuku. So ubaba lona wangivusa ebusuku wathi angihambe ngekhaya wanginikeza nje amakhathakhatha ukuthi ngabe usisi wami lo omncane mevuka ngifafaze lapha phambi komnyango. So mayeqa. Yes. Wayeqa walontuza akazange abe imfene wavele waba ne-stroke. Yes, so umuthi wakhe wavula ingane eyaba ne-stroke abangaphendula. Hayibo bazobakhohlala abantu manje ukwazi ukuphendula umuntu abe imfene. Yes. I'd like to think umkhovu not imfene. Ya ungasho kanjalo but ukuthi phela yena wethe ufuna kube imfene because wefuna soba uthi sisebenzele yena because ebona ukuthi khona amandla sinawo lapha ekhaya. Oh. Yeah. So manje ke ngoba uthi ufuna ukuzoconfessa awusabini ukuthi lo baba lo uzobona or uzoza ukuthi usumcebile. No akusi umuntu ama-interest kakhulu umuntu wesiZulu. Umuntu wesiZulu. Yeah because usebenzisa ngisho ithubhuru yefoni. So ulindele ukuthi uma wakhe enze njani? Kulena ukuthi uma angixole njengengane. Ngoba phela azikho ayikho ingane engoni. So yeah so nami ngona because ngangihlohliwe ukuthi angenze le nto leya. Because lo baba ngicela ufuna ukuphakama ngathi manje le nto le iyangihlupha kakhulu angisakwazi usho ukulala ebusuku. So uma wakho wafila kanjani nje ethola ukuthi ke ingane yakhe ishawe i-stroke yashona? Khona kwakunzima because ngangihlehle kumbuka uma emehlweni because ngazi ukuthi vele phela mina lo wenze le nto le kwakunzima nje kakhulu ngangazi ukuthi uma ngizomduza ngimthini. Okay ngoba ke uthe ufuna ukumenza imfene angithi imfene mkhovu whatever usisi wakho usho ukuthi ke namanje usaphila? Yes uyaphila usisi wami ngomoya kodwa but so bangcwabani kanti? Sangcwaba umzimba wakhe. Nangcwaba umzimba? Yes. Kodwa umoya wakhe awuphumule? Yes umoya wakhe like usemoyeni because ufika kumina like ebusuku sometimes ubuya ngikwenye yabo buyakenya efuna ukukhuluma iqiniso. Yes. So like ngithi ngiyasaba ukukhuluma iqiniso athi if ngalikhuluma iqiniso ke uzongithatha nami so ngiyakusaba ukufa mina. Uyakusaba ukufa kodwa wazi ukubulala abantu? Yeah even noma ungambulalanga ngezakhe izandla kodwa the mere fact ukuthi wathela into phansi. Yeah hayi ngiyakusaba ukufa. Hayi uma wakho kumuntu onjani? Yena uma umuntu onolaka. Unolaka? Yeah unolaka uma wami but ke ngiyathemba ukuthi ngomuntu okholwayo nginakho ukuthi uzongixolela ngoba uyakholuma. Uyakholwa? Yeah. Yo, okay. Ngizosebenzisa leyo kholo nje kuyena ngoba uyakholwa.
So uzoqhamusa usho ngevesi. Noma ngathi nje ukuthi kufanele angixolele lokho engizokusho nje ukuthi uma wami angixolele ngizokwamukela lokho. Hayi ngizwa kahle. Yo. Babukele emakhaya asimthinta uma wakhe simtshela ngalolu daba siza ukuthi yena uzothini ngalo. Mfonele, sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. La e-studio ngihleli ke nendodakazi yakho. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngikhuluma nobani mina ndodakazi angizange ngiphinde. Ukhuluma noLungstar kwa-Black Life. Oh okay. Uhleli nobani? Nondodakazi yakho. Oh okay. Uthi ke nanginodaba afisa ukutshela lona uhlelo lokukhipha izimfihlo so kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ingane yami ize lapho yahlula ukuza kumina ngizokhuluma nami. Hayi mayisho ithi unolaka. Okay ngiyakuzwa. Ya ngicela umuphi ithuba ke. Bambi kanje. Sawona ma? Yebo njani? Ngiyaphila ma ngezwe kuwe. Ufunani lapho ungangitshelanga? Hawu ma uyazi nawe ngoba unolaka njengoba usuqalile nje manje ngingaqasha ukuqala. Ukuthi ngiyaxakeka sengifonelwa abanye abantu mina manje ngabe wena ungifonelayo ungitshela. Engabe ngitshelile wena duphuma ukuthi uyaphi. Hawu xolo ma idlishi yena. Kodwa Hayi ngizotholana masuku. Yebo ma kodwa khona udaba engifuna ukukutshena lona lana olungangiphethe kahle. Udliwa yini sekwenzekeni futhi awukushuka. Wenzeni lapho ufike wenzani? Akenzanga lutho ma ngicela ungilalele bandla. Ngilalela uqhubeka. Yebo ma. Ngenkathi ungise elentuzeni entwasweni lapha kaBaba ngaba nenkinga. Ubaba wayehleze engithume ukuthi ngiyolo yabantu. Hayi usuqalile usuqamba amanga ngabantu abadala. Lutho mangiqamba mangicela ukulalela ngize ngiqede. So manje ngelinye ilanga wangithuma ukuthi ngize lapha ekhaya ngizolo usisi wami. Hayibo. Amenze imfene. Uthini wena kumina? Injalo ma so ngeza lapha ekhaya ebusuku nilele ubaba engithumile ngafaka umuthi endlini yakhe untombazane. So ngenkathi ke untombazane akaphendukanga ngomkhovu wavele waba ne-stroke. So konke lokho kwenzeka kuyena kungenxa yami ngena ukuthi aze ahambe emhlabeni kungenxa yami ukuthi ubaba wayengithumile. Hayibo. Ungithelani umthetho wakho? Yebo ma kunjalo. Ngicela uxolo bandla ukuthi uyangihlupha kakhulu angisakwazi ngisho ukulala ebusuku uyangikwinya. Ubusukhohliwe ukuthi udadewenu lokho indaba ungangitshelanga ekhathi esasho ukuthi enza njalo inyanga kangani leya nyanga sayikhokhela unjani nje kanti kwangekho lula manje ngobusho wayefuna ukusebenzisa amasoba uthuse nodadewethu uthi aphakame ngathi soba uthuse angani wathi wena unawo amaphupho angani wathi uyawabona amaphupho wena unobiso. Yebo ma kodwa kwahamba amaphupho aphela. Laphela amaphupho wase wahlangana nomthakathi nawe usho umthakathi phela mekunjalo. Cha mangisiya umthakathi. Uyini? Ma ngicela ungixolele bandla ngisiya umthakathi man ngicela uxolo. Wathini kuthina lekhaya? Ngasho ukuthi wena ubonisiwe unamaphupho ashoyo ukuthi ngempela uzosizakala laphayana. Wasicela nezinye izinto ukuthi azizenzele egcekeni kanti wena uyazazi wena ukuthi uphezu kwamaqhinga okwenzani. Yebo ma kwangasi inhloso yami but amaphupho ngangiwabona kodwa kwahamba amaphupho angabe ngasawaboni. Manje ingane yami ke uzoyivusa? Ngeke ngisayivusa ma. Ukwenziswa yini kodwa lokho? Ngicela uxolo ma nami ngangenza obuwula. Ngiyaxolisa ma. Sengicela nanokuthi ukuthi ma ungabusasho ukuthi ma kumina. Hawu kodwa ma ingane ayilahle. Ngenze njani uyazi uyalivusa inxeba kunini ngikhala ngisandaza ngicela enkosini wena ngale uyangihlupha ngalala ingane nayo yashona ngendlela engayiqondi
Ngicela uxolo ma. Ngizela nalezi zinto futhi ezinkulu kangaka manje. Emva kwesikhathi eside kangaka sengihluphekile. Kuzodlula konke ma. Ngicela kona ungixolele. Hawu kodwa Nkosi yami ngaze ngalingwa mina kanti ngoneni uNkulunkulu baba Shembe. Ngaze ngalingwa. Ngiyaxolisa ma, ngicela uxolo bandla. Uyaqinya angathi angaqinya impela aqhubeka aqinye angathi angaqinya. Hawu ma, shuthi nawe hawu kodwa nawe masufuna ngife. Shuthi nawe ma ungithandi. Angani uthe uyaqinya. Hawu ma pho angaqinya impela angani wena usuhlangene nabantu bangaphandle. Walahla abantu bakini. Ma ngicela uxolo bani kona ke ngikwenzile. Ngenze njani ke mina ngenze njani ngamukele wena ekubeni wena uhlangana nabantu bangaphandle ungangitshela iqiniso. Bakhokha imali sakhipha imali eshisiwe lapha ngoba sithi sifuna ukuthi uphile wena kanti wena uzothwebula umntanami. Ngicela uxolo ma. Ingane iyaxolela zonke izingane ziyona. Kuzothatha isikhathi. Kulungile. Kuzothatha isikhathi mpela. Kulungile ma. Ungabuyi uzila angazi ngizokwenzani yazi angazi ngizokwenzani. Kulungile ma ngizohamba khona la ngizohlala khona okwesikhashana uzuphola. Angikwazi ukuthi ngizokwenzani yabo lento ngenze yona lento engenze yona. Hawu wazi wangihluphekisa. Ngiyaxolisa. Ayidli ishiye ntombi endala. Bekumele uqale ucabange uma wenza into errong uqale ubone ukuthi izofika kanjani kumina. Uyazi nawe ukuthi into engahambisani nami engenze angizwani nawe. Ngiyakwazi konke lokho. Awungitshela ukuthi ulapho ongcono ngiyifikele mina ukule ndawo. Hayi nje ukukhombisa ukuthi ukuba usungikhohliwe nje. Awungeke mangeke uze kwazi. Awunike lo ntombazane iphi lo ntombazane ethe uze kuyona. Ngicele ukuthi ulaphi khona ngizoshesha ngize. Ikhona ma. Wena shuthi usowakhohlwa wena ukuthi ngubani awungazi. Luthi ma ngikhohliwe ngiyakwazi. Manje yini ke yenza ukuthi uzolikhuluma namhlanje leqiniso noma ufuna ukuhlangana futhi naleyo nyanga futhi uphinde futhi uzoqedela mina? Cha ma kunjalo ngicela uxolo. Udadewethu uyena ongithuma ukuthi ngize lapha ngizocela uxolo ukuze kube khona iphisi empilweni yami. Senze njani ke ngomphefumulo wakhe uzulazulayo ohambe ngesikhathi senze njani? Sizokulungisa konke lokho ma. Uyazi ukuthi kulungiswe kanjani ngoba uyento aswelwa hluka funda ubuthakathi. Cha ma. Ukuthi kwenziwa kanjani konke lokho? Ma sizohamba siyobona abantu abahlolwayo abanye abangagangile. Wangila. Hayi wangila. Ngiyaxolisa. Yazi ukuthi Okay ngiyakuzwa. Yeah. Ngicela ukuqhubeka namabhodo khona into engizenzayo la. Okay ma. Uzizwa kanjani? Ngizwe ngathi kukhona umthwalo osukile emahlombe yize nje ngimuzwa uma uthi uyavutha and ufuna ngathi naye usisaba ngalokho efike engikweni. Ezokinya. Uma ngithanda. Uyangichaza ngoba kena uyakusaba ukufa kodwa uyakwazi ukuthi uparticipate kuma activities wena. Ngeke kodwa umama esithi ngife nami. Awu. Hayibo. Shuthi akangithanda. Nakho nje nawe wafafaza la. No mina ngangithunyiwe mina. Mina ngenza lokho engangithunywe kona. But wawazi ngithi uzokwenzani? Ngangazi. Ngisho ngicase ubaba lo wangenza wangifaka umuthi okuthi ithithibala. Ithithibala ingqondo. Ya ukuthi indodana yami ithithibale nje. Hayi sizwa kahle. But ke uzizwa unjani ke? Ngizizwa ngikhululekile, ngizizwa ngiright yize nje uma ethi akangifuna ekhaya. Uzoyapi ngikuzwile uthi ke uzoba nayo indawo yokuhamba? Khona la ngizohlala khona umngane wami kwesikhashana until uma azabe right ngizama ukuthi ngimfakele imanje lo phela inyanga ngoba ngiyamazi imali oyithanda esontweni lakhe ngizohlezi kufuna imali. Sozomsofunisha ngemali. Yeah. Kodwa ke next time ungaphindi uyenze into kanje. Hayi angeke ngisaphinde nje, angeke ngisaphinde. You stay away nje from abantu bezulu. Yeah nje ngisengqisha ukusindiswa manje. Yeah, ngcono usindiswa yabo. Straight because lokho lezi izinto ngeke shuthi nje ngizobumbulala isigcina. Ayinezela ke mabukile emakhaya ukuthi uthuma wakhe ngathi aqhubeka amkinyi udadewabo ngoba naye vele wamthelela umuthi phansi. But ke sijabulela ukuthi ke nosekwazile ukuthi akhulume iqiniso noma akusezokwazi ukuthola iclosure. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe.
Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, oza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yeinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.